Come Karire! Yamasa! Come Karire! Yamasa! Come Karire man! Yamasa! Come Karire! Yamasa! Paso sunokwa! Kuyanu! Paso principal! Kuyanu! Principal Susi! Kuyanu! Principal Susi! Kuyanu! Your first kitchen! Kwelagi! Your first kitchen! Kwelagi! Sasmanyewe! Yabona bhuti, i-junction for Cwecwe ngifuna siyishaye noma sesisele sodwa sebengekho abanye abantu. Bhuti, kuthiwa justice for Cwecwe. Ya bhuti, phela ngeke sithule thina lo mlungu edlwengu ulingane, sithule nje. Phela sizele thina sinengane bhuti. Imaho bhuti, uzele bani wena? Eish. Konje nginangane. Bhuti, awunangane wena nguwe nje uvula uvala isikhiya sasejele lalele bhuti. Into mina evele yangixova isikikila tu one for all. Ukuthi lo mlungu kuthiwe enziwe iDNA yena uwala. Ayi, kodwa lo mthetho wase South Africa bhuti awusile nawo. Kusenziwe iDNA yani ngoba lo mlungu ngabe kwenziwe inkatha ashayo. Udlwengilile muso lo mlungu. Bhuti, hayi iDNA. Ayi angiyazi mina futhi iDNA. Mina ngazi iDA, inkatha, iANC nomalema. Bhuti, iDNA akusiyo inhlangano yepolitiki. iDNA ukuhlolwa kwegazi, ulibofuzo. Wo, hayi, ngabe usheshe washo ke madlala. Sengiyakuzwa ke manje. Asishaye ingoma bhuti siye khona. Sasimanyiwe emshadweni. Sasimanyiwe emshadweni. Kwakhamba kohlafaza Mercedes. Kwakhamba kumbheka phansi BMW. Kwakhamba kuHenry Ranger. Sapoko principal hamba ngenyawo. Sapoko principal hamba ngenyawo. Come Karire man. Come Karire man. Come Karire. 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 Yamasa. Come Karire. Yamasa. Wasosu nokwa. Kuyanuka. Zizo principal. Kuyanuka. Hey ta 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 ta. Come Karire, Yamasa. Come Karire, Yamasa. Come Karire man, Yamasa. Wasosu principal. Kuyanu. Wasosu principal. Kuyanu. Come Karire, Yamasa. Come Karire, Yamasa. Come Karire, Yamasa. Amandla! Awethu! Yabo bafethu le ndaba le ye justice for Cwecwe isithintile singabazali. Ngoba phela lento ingenzeka noma ngabe kubani. Ngakho akumelanga sithule. Uyabona wona seSendri, mina nginayo impela umntwana. Kodwa nje yabo le ndaba yalomuntu lo ivele yangipetula umoya nje. Yabo ngikhuluma nawe nje manje inhliziyo yami ibolile. Iphendukile manje ibheke enzansi eyingqini. Kunjalo. Yingakho nje mele senze isifundo esinzima kabi. Kuze wonke umuntu ocabanga ukuhlukumeza izingane azi ukuthi senzani. Uyabona wena Mtimande, ngiyakutshela nje. Uyabona lo principal loyo, kube kuyangami. Bengifuna kahle kuke nginikwe nje lo principal. Ngike mina ngimbambi nje ngana zami izandla. Muthi gavu, muthi gqingi, muthi gavu, muthi gapha. Phansi, muthi gapha. Phakamba imisi. Ngimkhipha amasende. Maye wakhipha ubhuti, ngiyawathatha mina, ngiyawabraya ngimdlisa wona. Imaho bhuti. Uwabraya ngaliphi ibhodo? Ngale lesipheka ngalisishiwo madlala. Bhuti mina ngidlele ebhodweni eselibraya amasende omdlwengula. Hayi manina, sisempikishweni serious lana. Ngakho kumele sibambisane, sibonise ukuthi asihambelani nabadlenguli. Uyabona wena seSendri, mina ngifisa ukufika kuye lo ndoda lo. Ngifike ngime phambi kwakhe ngimbuke ngqo. Ngithi, yabona ndoda, ziyakhala ke manje. Khale bhuti. Hayi kodwa phela kusekudeni lapha ngeke size sikwazi ukufika. Wemtimande,
imoto zingaka la yini ungakhiphi imoto eyi1 unike mina njengopresident wabo Mantshingelani ngidrive siye khona kuprincipal. Cha lokho angeke kuze kwenzeke Hlafaza nathi sizobambisana nabanye abakulo hlelo lwejustice for Cwethu. Sihambise izikhalo zethu eminyangweni wezempilo. Hawu Sesendi sisayihambisa eminyangweni mina bengifuna moso sihambe nayo siyo kubo sifike sibanike ezandleni hayi sibeke eminyangweni. Sifike sibanike ezandleni bese siyahamba siya kuMandela sifike sixolise ngoba wathi asibaxolele labantu laba kodwa buka bona benzani manje. Ya uyabona wemadlala bhuti wami. Mina ngizamile ukuyixolela nje emhlophe. Kodwa inde emhlophe bhuti abasifuni laba bantu. Abasifuni belungu. Angitshele. Ungayiphatheda njani ingane encane? Hayi phela noma ngabe bekuthiwa yikho incane ukudlwengula nje icala bukodwa. Mina ebhuti ngifuna kuyenya umama waCwethu. Ngifike ngithi mama uyimbokodo usebenzile wayikhipha le ndaba. Rest in peace. Bhuti akuthiwa rest in peace phela mawuthi rest in peace usho kumuntu oshonile. Kanti kuthiwani mawuncoma bhuti? Ibeke ngesiZulu wena uthi mama Cwethu uyimbokodo. Oh. Okay lalelani ke ngicela ukuthi niqhubeke ngomsebenzi sizoye e-strike intambama ngizobuye ngibone. Who's Justice. Who's Hey bhuti bangidla khathi ungekho. Hawu. Hey bhuti. Bakudla vele. Hey awazi bhuti bangidle ekitchen bangaphinde ngahamba ngayolala bangidla ngilele. Webhuti. Uyabona ke lento yakho nisifakela amabhati lo muzi uzogezwa ngibani. Manje manidlana nina ndlanela lapha endlini. Ngisho ukudliwa ngabo mosquito bhuti. Hawu. Yebhuti mina ngizwa ukuthi udliwe ngithi uthi bakudlela ngemuva la bebakuphathela. Soxabana ke manje. Hawu. Webhuti. Uke wezwa ukuthi kuthiwa abo mosquito abadlanayo yila besifazane abamadoda nje baphila ngenye indlela abadli umuntu. Hayi ngeke ngayicabanga mina bhuti leyo nto leyo. Futhi ngaphinde ngabona ukuthi vele abamosquito abadlanayo yilabo abangabesifazane. Imake bhuti angithandi lokuthu benamanga amadlala. Yini ekwenze wacabanga lokho? Yebhuti phela umosquito kube bekumosquito indoda odlanayo bongeke kubanga umsindo kangaka. Angithi yakhumbula ukuthi abo mosquito basincenga kangakanani. Indoda ngeke lokhu ibanga umsindo iyazi ukuthi iyantshontsha. Beyizoza nje ifike umunye igazi ihambe. Hey yazi badlala. Yebhuti wami mntana mama uhlakaniphile bhuti. Hayi ngihlakaniphile vele mina wona amadlala. Ngihlakaniphe kakhulu bhuti. Hey yebhuti ngengicabanga nje ngikubuka lo kuhlakaniphe so ngithi uyazi kuba ufundile mntana mama. Ngenaphi ke manje ukufunda bhuti la? Ngoba phela mina ngihlakaniphile nje sekungenaphi manje indaba yokufunda. Yebhuti angikufundanga ufundile. Hawu bhuti yabona wena kube kuthiwa ngusabi ngabe ngikushaya njalo wena njengesiginci. Manje bongani yabhuti. Mina bongeke nje ngishaya ibhuti khulileka. Bongeke mina ngiyakhahlele ibhuti ubongibuza ku Big Zulu. Wena uhamba usinda wena bhuti nje ngoba uyabona ukuthi vele ngiyakusaba. Kuba ngisabi mina ngabe sewuphelile induku yami ngabe uyayazi induku yami. Bongeke bhuti. Noma ngabe kuthiwa nje awusabi bhuti mina bongeke ngishaya. Mina bhuti angisile into ehamba ishaywa yishimane ngathi ngeyindlwaba. Hawu bongeke mntana mama. Bululu kusho bhuti kunokwenza. Uyabona nje la into solikhuluma lalale futhi mina. Le nto solikhuluma uyibize ndokwini. Phela mina akushaya manje ulele bhuti. Uzothi wa phela umuntu mawumshayelele bhuti uyamjuma. Hlafaza. Ngithanda ngibonge mani ukuthi nikhombisa ukuzwelana noCwethu. Yazi le ndaba yokudlengula kweyingane le kumele iliswe nje la eMzansi kakhulu. Injalo nkosazana. Uyabona nkosazana mina
umuntu nje umnukela kabi umuntu odlwengulayo. Umuntu odlwengulayo noma ngabe udlwengula ingane, noma ngabe udlwengula umuntu omdala, noma ngabe udlwengula indoda ngemuva, umuntu nje odlwengulayo ngiyamzonda ngiyamnyanya nenhliziyo yami yonke futhi. Hayi. Indaba yalengane isithintile siyikhantri. Kanti futhi nendlela ecazululwa ngayo ayinambithisiseki kahle manje. Injalo wena nkosazana. Uyabona labantu abadlwengula abanye. Mina bengithi bake banikwe thina singomantshingelana. Sike sibabambe nkosazana ngenduku, sike sibafaka induku mina into engikutshela yona, sibashaye baze bathi baba enjeni. Ya wena kanjalo kodwa nje okunye okucakayo ukuthi umongameli uthula uthini makenzeka izinto enje. Mongameli nkosazana. Yini into ekaze ikhuluma loyo ngoba ukhohliwe ngayo. Lo muntu lo ushayinisa lekhala lakhe nje. Phela leli siqede ioxygen. Ukhohliwe njengathi. Uthulile duhle lapha. Hayi. Kona kulunge man. Ahambe etshela umbheka phansi ayombalela abantu lapha esintweni angibuyelene nami. Okay. Athi ngiyomtshela uzolele umtshela ukuthi. Kodwa ke nkosazana angitshela uqabangani ngalento yokuthi thina sikhona ukuyolwisa labantu abadlulayo. Ya. Bona ukuthi ngisacabanga nje ukuthi ngiyenza njani. Ilula nkosazana. Mina ngidinga isibhamu. Ayike usuqalile ukukusangana. Siyaphika isibhamu manje. Angithi wena inkosazana labantu abadlulayo kufanele mina ngikhiphe ivolovo. Umuntu umdubule lo mthondo ovuka nomabona ingane encane. Hlafaza sike isibhamu uzisithola la. Nkosazana. Okay, athi uyobiza ubhuti le nkosazana. Uzosala uyicabanga ngithi le sibhamu. Akunasibhamu uzisithola la Hlafaza. Hambela ngithuma. Hayi mina ngiyacabanga ukulungiswa mami nenkosi yaseSouth Africa. Omamboni ngapha badle uyimbuzi. Hayi. Waphuthi. Kule idinki. Hey, principal. Wabhuti, awutshele mina. Wena ngokuphaphama nje somemeza uprincipal yini kwenzakalani manje? Muye bhuti lo principal lo. Muye. Lo principal ngiphuphile ebefuna ukungidlwengula nawe. Hey bhuti, uyaboke wena udlisa ithini? Umyekile uyabona principal wena lo pophupha kudlengula. Bekufanele umshaye lapha ephupheni, umbulale. Yebhuti wena umthatha kancane lo mlungu lo. Umbona lokuba mncane emzimbeni. Unamandla lo mlungu. Ungibambe ngathi Lachman wangilalisa phansi. Mina bekangeke mina. Mina ngenza umkarada mina. Phela mina ngajima no Steven Segano uyakhumbula. Angithi mina ngijim bhuti. Bhuti. Iba inkinga ke lokhu nawe lokhu ungajima. Lalela ke bhuti. Awuhamba. Umtimande uthi uye lesontweni. Ufika ubale bonke labantu abalesontweni. Hayi, angiqale etoilet ke bhuti. Uyokwenzani manje etoilet? Phela ngifuna ukuyobuka lapho ukuthi lo mlungu azange yini angimoshe. Kanti bhuti lo mlungu ngoba uthi bekakubambile, uyifakile into ecijile la ngemuva kuwe. Ngane ngitshela wena bhuti ngithi lo mlungu lo ungibambe kwaphela umoya. Bhuti. Thina sibhizi ngejustice waqoqo wena uphupha ubanjwa belungu. Awungazile bhuti ukuthi vele indaba yami ngeke izinakwe ngoba ngiyindoda. Angithi nomhale naye azange indaba yakhe ikhulunywe washo ukuthi uSomizi umlimazi okuzozo. Kodwa indaba yakhe yathuleka ngoba eyindoda. Phela umali besingasikhuluma indaba yakhe. Nguye wayimikisa kuSomizi. Bekafunani yena azashada noSomgaga? Wayefuna imali bhuti. Imali. Wasipha thina le mali. Azange.
Manje thina sizoyikhulumelana indaba yakho umhale abangasiphanga le mali ebekayidla kusomgaga. Uyazini bhuti? Hamba uye le umtimandela akakuthuma khona. Hayi angihambe bhuti. Phuthuma Madlala. Phuthuma Madlala lishonile ilapha. Usubalile abantu. Sengibuya khona nkosazane khululeka. Enandithini. Lapha khona abelungu abayi-15, amaXhosa awu-7, amashangane awu-4 nabelungu abawu-3. Phela Awukhuluma into ehlangene la. Hawu ihlangene nje nkosazane ngithi mina khona abantu abawu-15, amaXhosa awu-7, amashangane 4 nabelungu abathathu. Impika phansi ngoba bonke labantu babalayo bangabantu nje wena bahlukanisa nje. Hayibo nabelungu ngabantu. Yebo abantu. Hayi ngeke nkosazane ngiyala lapho phela. Umuntu umuntu, umlungu umlungu. Yazi wena ukwazi ukuthi wathathwa ngoba phela nomashangana bangabantu. Abantu bakuphi? BaseMozambique. Lana kuphi? South Africa ngiyaphansi. Yebo ke amashangane abantu eMozambique. Hayi la. Yazi wena lentini yokucwasa abantu okuhlanga ifuneki nje. Hawu mina angicwasanga muntu nkosazane. Nethi ngithe nje mina umuntu ezweni la kubo. Hayi ahamba bengumuntu nje nala ngasi umuntu khona. Yazi ngibheka phansi hamba ngizothatha kula manamba ungibona namhlanje ngiphume nesihotela. Yebo ngoba ngithe mina abantu labo. Yey hamba ngaze ngifake impama. Oh hayi. Shembe uwangiza. Ayibo. Ha! Yebhuti. Masimba manje wenzayo. Masimba manje wenzayo awuthathela. Awuthathela. Eyibhuti. Awuthathela. Eyibhuti uyambona bhuti. Uyambona bazama. Injani manje? Awuthathela. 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 Uya. Ngiyalisha bhuti. Awuthathela. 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 Shit. Sisendle, mphuthume ngesibhamu ke noma seyilese sakho nje. Siyabheka isibhamu ngibheka phansi. Ubhuti ungishayile ngale, ungishaye ngathi uqhaqha umkhulu. Wenzeni? Bengimdlalisa mina, yena wathukuthela. Hawu, udlala umsebenzi ngibheka phansi. Ngazile vele ukuthi ngeke uyingene. Ngazile. Ngoba yimi engishayiwe awuyingeni. Kodwa kube yimi emshaye ubhuti. Bozokhuluma ngathi welile mchunu. Manje uthulisa kwamalema ngeCovid ngoba kushaywe mina. Phela sizohlapha yini manje? Ngishayeni vele. Vele nina nihlangene ngami. Ngishayeni vele nokungishintshana ngami, ngishayeni nimbulala. Aphume la yokusanga. Hawu. Ngcono vele ngihambe. Bafowethu ngaphandle kokuthi kuyadlalwa noma kwenziwa amahlaya. Uyabona lo muntu owenze so ophafudedele engane angazi noma usebenzisa i-cooking oil enganeni noma wenzeni kodwa lo muntu owenzele engane ngithi mina akaboshwe angagcina ngokuboshwa kuphela naye makaboshwa ayalejele zitshelwe leziboshwa ukuthi wenzeni yena la ngaphandle lento ekayenzile kule ngane leziboshwa ngathi zingayenza ×3 kuyi zimbize nami mayihluleka nami ngiyamfuna ngiyenze nakuye justice for Cwecwe. Mina ngithi lo muntu owenze lento akaboshwe izandla, inyawo, amadolo, amaqakala anqunywe nalamasende.